namuhla sivakashelwe ihhovisi likaNdunankulu nongqongqoshe abahamba naye besifundazwe sakithi kwaZulu. Basosi kwashisa basiphe nomthathandlela ukuthi singasizakala kanjani njengabantu ababaziyo ukuthi idingo zabo zinjani, kodwa bathe abayifikele bona ngokwabo bazobona ukuthi bazosho ukuthi ukuphi abasiphathele khona. Sokhumbula ukuthi ngesikhathi uMphemba uNdunankulu wethu ekuphula inkulumo yesimo sesifundazwe, state of the province, wathi Mcaphune kumele sakhe isizwe lapho amathuba omnotho azovala indawo yokuthembela kwezinye izinto, kepha amathuba omsebenzi nosomabhizinisi kube yiwona asetshenziswa ukukhulisa abantu bakithi ngokuthi khanyukwe namasu amasha okusebenza. Impendulo yethu kulokhu uNdunankulu kuleli khwela walishayayo ngokuthi sikhona ngemva kwakho uqinisekisa ukuthi lapho kudingeka khona sibambe iqhaza siyakwenza lokhu ngokushesha nangaphandle kokwenzelela. Ezinye zezinkinga eziphakanyisiwe lapha enkandla zihlobene nezinsiza zamanzi, futhi njengomkhandlu ophakela amanzi ekhencetshwayo sinezindlela zokuxazulula lezi zinkinga. Siphezu kwazo sizama ngazo zonke indlela njengoba ushevele uyihlahlile indlela yokuthi yisiphi indlela esingalekelela ngayo umphakathi yakithi ukuthi bacoshe amanzi ngendlela. Siyaqonda-ke bafowethu ukuthi amanzi asehamba ngamapayipi, ahamba naney'nqola, kufakwa naney'gwedla, ngakho kaney'nselelo ey'ningi. Siyafisa ukuthi abasebenzi bethu banazise ithuba nethuba uma kukhona inkinga, kodwa siyaqonda ukuthi akwenzeki futhi lokhu ngendlela enifisa ngayo, kodwa singaphansi kwayo. Ziningi-ke iy'nhlelo eziyingqalasizinda esezizophela Mphemba owashiya uyiqalile laphana nje eMlalazi ePhobane. Umsebenzi wakhona usuzophothulwa uma-ke lo msebenzi owuqalile laphana ePhobane ophakela amanzi esuka ePhobane eya eMlalazi, amanye eya eMthonjaneni, cishe ngeke kuphele lo nyaka labo bantu bengacosha amanzi ngendlela eyiyo usuku nosuku, namavatekani esephungile engesemaningi. Kodwa phela kuhlala khona ngoba kufanele siqonde ukuthi njengoba kuhamba ngemishini nje, imishini yafa ufana nemoto, ngeke uthembe ukuthi ugibela imoto la yofika eGolisana endleleni nje ngathi kube ne-breakdown bese kudingeka-ke i-backup. Sinawo ama-backup esengiwabaleni. Ngokukhethekile ngibingelele umphakathi wonke waseNkandla ney'nduna zamakhosi, sanibonani. Njengoba uNdunankulu elapha namhlanje udonsa inqola kahulumeni wonke walapha KwaZulu Natal. Zonke iy'nhloko zeminyango zilapha ukuzofakazela ukuthi uhulumeni wakwaZulu Natal uhulumeni osebenzela abantu. Akusho mina mphakathi, kusho abantu. Izolo bengisokhosini bathi abantu, akusho mina. Bathi selokhu kungene uNdunankulu umhlonishwa uNtuli uheleza ithemba elisha kubantu bakwaZulu Natal. Njengoba uNdunankulu elapha lokhu efike ekuseni wayesetshala ongqongqoshe bonke, inkandla yonke, ngoba ulapha
ukuzolalela ukuthi umphakathi ukhala ngani futhi uzohlola ukuthi yonke lemisebenzi kahulumeni eyenzeka lapha eNkandla yenzeka ngendlela yini. Njengoba silapha kukhona zonke izikhulu zakwa-Eskom ezizolekelela undunankulu ukuthi uma kukhona abantu abasakhala ngogesi eNkandla bakwazi ukusizakala. Njobe lapha undunankulu uhamba nomnyango wa-Home Affairs ukuthi uma kukhona abanenkinga yamapasi basizakala. Njobe lapha undunankulu uhamba nomnyango wakwa-SASSA ukuthi ogogo abanenkinga yamakhadi empesheni basizakala. Ngamanye amazwi undunankulu lapha eNkandla ukuzofeza umsebenzi afunga ukwenza uma ekhethwa ukuhola isifundazwe ukuthi izikhalo zabantu akwazi ukuzethwala emahlombe akhe. Ngethula umholi oqeqeshwe ingqwele umntwana wakwaPhindangeni. Ngingofakazi ukuthi umntwana wakwaPhindangeni ubengapheli lapha eNkandla ezovula ama-project entuthuko enziwe ulomholi engethulayo. Ngikhuluma ngomholi okwaziyo ukuhlupheka kwabantu okungathanga uma esephezulu esesezingeni eliphezulu wakhetha ukuflathela abantu kodwa uhlala phakathi kwaba abantu uphefumula khona ukuhlupheka kwabantu. Uma abantu bekhala ngomgwaqo akezwe ngendaba ngoba uhlala phakathi kwaba bantu. Ngikhuluma ngomholi osebenze isikhashana ningofakazi lapha eKingcetshwayo ephakela imiphakathi yonke yaseKingcetshwayo amanzi. Okuthenga kawuqedi lo msebenzi emva kokhetho wayesekhethwa abantu bakwaZulu-Natal ukuba uPremier wesifundazwe lapho ehola khona ongqongqoshe abaqhamuka emaqenjini ahlukene kodwa banomgomo owodwa wokusebenzela umphakathi. Ngalawo mazwi kuyintobeko enkulu kimi kuba ngicele umhlonishwa uThamsanqa Ntuli undunankulu wethu wesifundazwe. Ngiyathokoza kakhulu uweshene ukuba ungethule. Ngithobeka kakhulu kumphathi wohlelo umhlonishwa ungqongqoshe uKhawula nakuweshene njengongqongqoshe wethu wakwaKhotha. Mina nje sekwenele ngoba senginibonile ngendlela engijabule ngayo ukunibona. Ngivele enhlizweni yami kwakuhle nje ngathi ngcinci kaMdoli. Ngiyafisa ukukhuleka umntwana seyibindini nabantwana bonke abakhona oNdlunkulu abakhona. Ngimbonile uNdlunkulu waxolo nje mabekhona ningababonanga niyinduna zamakhosi. Siyathobeka kakhulu kini induna zamakhosi Njomane neyinduna zonke engeze ngakwazi ukuthi amehlami afinyelele kuzona ukuyibona. Bese ngibingelela umqondisi jikelele wohulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal uDokotela uNonhlahla Mkhize esihamba naye ngoba baningi nomkhize lapha eNkandla Khabazela. Abanye bahlezi ngiyababona phakathi kwethu nje abakweni bonke laba. Ngibingelele izinhloko zomnyango ezikhona lapha zonke bafowethu nodadewethu. Anazi ukuthi ngithobeka kangakanani ukunibona. I'm very humbled ngoba sasazi ukuthi kudala umuntu makuthiwa inhloko yomnyango umuntu ohlala le emahhovisi uma ekhona, kodwa indlela eneza ngayo
niyakhombisa ukuthi anifuni kube yithina sodwa sisebenzayo, nani nibambisana nathi niyahamba niyobamba la sibambe khona. Ngicela sishayele ekhulu ihlombe inhloko zomnyango ngokukhona iphekela. Ngiyafisa ukuthuba kakhulu kubaluleki basehhovisi likaNdunankulu engimbonile, kodwa ngibona udokotela uGwala, ngoba masundunankulu kuthiwa fanele ungayicabangeli nje wena, fanele kube khona abantu abakutshelayo, bakucabangise, bakulekelele. Uqashelwa abantu nje okusuke kuthiwa abazokululeka ukuthini, yenza kanjani. Ngiyathubeka, ngiyababingelela nabo. Angazi noma Mr. Mdaka ukhona kodwa bengakamboni yena. U-MM waseKingcetshwayo Sotobe nomemi mwala ekhaya eNkandla, uNkosazana Dlamini, usihlalo osomabhizinisi lapha eNkandla, umnumzane uNxumalo, nabo bonke abamisene nabo emabhizinisini kulomsebenzi abawenzayo. Umhloli omkhulu obambile, umhloli uMngoma, nomhloli uSibiya, abakhona nabo lapha. Saqala nabo nje singothisha siyizamela nje, sebebantu abakhulu, sesiyabahlonipha, siyabongela kakhulu lapho uNkulunkulu atibeke khona. Uhlalo wenathu National Teachers Union, uMnumzane uXolo, abasebenzi bonke bakahulumeni kusuka ehhovisi kaNdunankulu nasemnyangweni kahulumeni wesifundazwe abakhona lapha, kanye nabakomasipala abakhona lapha. Ngifisa ukuthobeka ngokukhethekile kubaholi bezenkolo, abefundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Phinde ngiphakamisa amaphoyisa esiqhenyayo ngawo la KwaZulu-Natal, ngoba ngizwile indaba ezithi esekhala ukuthi amaphoyisa abekwe lapho. Ngiyaxosa babumdloli ukuba ngidlule kumholi wama-Trust Farm, uba umdloli Mfumbathi. Ngizwile indaba ezithi inkosi ikhala, hey amaphoyisa aZulu-Natal ashintshile ukusebenza manje, sekunzima ukudlula kuwona. Abheka ngisho nama yabheka. Yabona nje uma ungena kuthiwa kuyangena bebekela amasangabo, uma beshaya umthetho ukuthi ifoni ifanele idlule lapha emgodini, neyami ngiyikhipha ngisho ukuthi ke khona lapha yani. Indlela asebenza ngayo ingakho nakwezinye izifundazwe ukhala kuthiwa sengathi le ndodo kuthiwa uNhlahla Mkhwanazi ngakize nakwezinye izifundazwe, ngoba bebona indlela amaphoyisa aZulu-Natal asebenza ngayo. Ngiyaxoxela ke indaba ezitha, ngiyethemba umntwana ukwazi ukugcina engenile. Ngiyaxolisa kakhulu. Kwakufanele sifike lapha mhla ka-29 March, kodwa saphupha izimo ezithize ukuthi sishintshe usuku njoba sesifike namhlanje. Sengiphawulile inhloso yethu ukuthi inhloso yethu enkulu ukuzonika nini ithuba lokuxoxa nathi ngodaba oluthinta intuthuko endaweni yakithi eNkandla. Bakwethu, lengxenye yokuhlangana isemqoka kakhulu. Ithuba elingayizivele lokubona uhulumeni wesifundazwe uthinte ngesandla, ubone uNdunankulu umbone ngamehlo enyathele endaweni la uhleli khona nawe, umthinte ngesandla. Ubone ongqongqoshe bephelele bengaka ubathinte ngesandla. Ubone imeya namakhansela bonke bendawonye ubathinte ngesandla. Ubone ikhulu ezikhungweni kahulumeni ezikhona zonke ziphelele uyithinta ngesandla. Ngoba leli thuba leli lisho ukuthi igama negama olibekayo wonke umuntu uzobethi angifuni ukuthi uNdunankulu ezwe ongahambi kahle endaweni yami. Uma ke wakusho uzosukuma gijima yokulungisa lokho, ngoba uyazi ukuthi kusho ukuthini ukuziba sekukhulunyiwe, sesazi sonke ukuthi sekukhulunyiwe, sesiyazi sonke inkinga. Akekho ongazi ukuthi kusuke kusho ukuthini ukuziba. Umntwana wakaphinde angene nohulumeni waZulu basungula ifemu lapha phezulu okuthiwa
intingwe ethi estate ebesifuna uguqa ngamadolo ke uma engena ungqongqoshe kaMadlupha Mthetho wafike wayoqala khona ngoba wathi mayengena nje ngathi Mhlonishwa kunalelo daba lolu washona khona walungisa iqalile manje iyasebenza kunabantu abaqashiwe abasebenzayo siyathembisa futhi ukuthi sizokwenyuka lesibalo sabantu abaqashiwe ngoba ngifike ngezwe ukuthi bafuna nje 37 million ukuze kwenyuka ukusebenza sengithena ke sibuyele emuva siyofuna lo 37 million sizobanika ukuze leyafem iqasha abantu abathe xaxa itiyela khona ithemba niyabona ke ngiyazazi inkinga ezinye sasilele lolu daba nje lokubulawa osomatekisi lapha erank enkani hayi ngiyalandelela angithi umnyango lo ngawuthatha ngawufaka phansi kwehhovisi kaNdunankulu wakhona safety licensing ngokwe constitution nangokwe mandate umsebenzi wawo ukulandelela ngisho amacala ngisho idokodo kwakuthiwa selivaliwe ngifika mina ngiphinde ngilivule ngiqale phansi manje ke nalo nje ngiyalandelela impela hayi amaphoyisa ngiyazi esayithendeni zalaba bagangayo ngisho bangaba msulwa abahambe phambi kwabantu kodwa bazi ukuthi kungetala bazoba bephakathi wena wawuthena ufuna ukwakhelwa iBnB hayi sesifikile ke manje siyayakha manje leBnB emvelo isikhathi esithize uyaqala uyasebenza uqashwa abantu bayasebenza abantu wena wawuthi ufuna ukukhulisa ibhizinisi lakho libe likhulu noma ufuna ifranchise sithi hayi ke sesifikile ke manje siyakuvula sesisesigabeni salokho manje ngiyacabanga ukuthi Dr. Mkhize akufanele kuphele uJune singafikile ukuzothula ngafike ngathula olunye uhlelo olubizwa ngokuthi lokulekelela besifazane la khona ngidonsa bonke amabhizinisi namabhangi ngithi ninamalini yokuxhasa abafelokazi yokuxhasa amakhosikazi ahleze emakhaya yokuxhasa amantombazana ahleze emakhaya imali esengiyitholile kulabo yayiqale u200 million kodwa njengamanje singaphezulu kwamabhiliyoni sikwamukele ku-podcast affirmation ave sinenhlahla ke namhlanje yokuthi sibe nomeya omusha wasenkandla osanda ukugcotshwa nje manje ngoMarch oseqaleni ukugijima kakhulu umeya umama uNzuza sikwamukele mama ohlelweni podcast affirmation. Angithokoze ngikubingelele nawe msakazi ngithokoze ukuba semsakazweni wakho. Siyabonga kakhulu mhlambe umbuzo oqala esingaba nawo ukuthi kungani sila namhlanje and yini inhloso ukuthi sibe la. Lolu suku lwanamhlanje msakazi usuku olubalekile ukuthi icabinet yonke yaKwaZulu Natal ize enkandla iholwa uNdunankulu wethu ubaba uNtuli ukuza kwakheke la enkandla kusithokozise kakhulu ngoba khona eminye yemisebenzi abashiyele yona abazosenzela yona futhi okadeke babesho ukuthi bazosenzela yona ongangokuthi nje mangingabala kafishane umnyango lo wakaCocta umasipala ongaphansi kwawo ufikile ungqongqoshe ubuthelezi saqala kaWard 4 ekseni sathula ugesi wemali engango 15 million leya ndawo yakamaphumulo bekuyindawo ebikade isalele ngemumva ukuthi icoshe ugesi esikuthokozele kakhulu ukuthi uShenge aselekelele ngoba somasipala omncane umasipala onenkece encane nathi besifisa ukubalekelela kodwa manje uthola ukuthi amandla amafishane ngenxa yenkece sasuka lapho futhi seza la edolobheni khona indawo la ezosakhela khona uCocta inguzanguza yendawo yesakhiwo
ukubhekelela inhlekelele ngoba enkandla siba nenhlekelele ezinkulu, imvula, kudilike izindlu, imlilo ikakhulukazi ekade yenzeke nje ngoDisemba. Wagijima futhi wona lo mnyango wasondela wasilekelela. So ingakho kushe ngebonile ukuthi ayakhiwe le center ukuze makumenyezwa kusheshe kusondele kungaze kuphume idumbi ngenxa yomlilo. So uhlabileke isoyila lapho usonkontraka uzoqala nje ngoJune. Sikuthokozela kakhulu futhi nalokho ukuthi inkandla yethu ayisalelile ngemuva. Futhi sikuthokozelayo ke umsakazi ukuthi icabinet yonke iholwa undunankulu engwala inkandla akazange azasho ukuthi ngoba ngisuka enkandla ngiyogcina ngayo, kodwa wathi hayi ngoba ngiyalazi izolo lami fanele ngiqale enkandla ngibone ukuthi kuyenzeka. Kodwa ke inselelo zikhona zinjalo ezinye njengemigwaqo nje. Imigwaqo yethu enkandla iphelile ngenxa yesimo seyimvula. Imigwaqo engene emakhaya esizozama ngoba iwona umsebenzi wethu okufanele siwenze, kodwa nabo sibaphathisile ukuthi abasilekelele nangemshini ngoba imigwaqo yasemakhaya kufanele ibe ingeneke, kodwa futhi kufanele ibe nenkwali ngoba mawungenile nograder uhwaya bese maselina futhi kubuyela emumva kuqalwe phansi. Ilezo inselelo esinazo. Ezinye zeinselelo esifisa futhi ukuthi basilekelele nathi sizozama ukubika kweimfunda zamasimo eindaweni zamakhosi ngoba enkandla sinomhlabathi ovundileyo okufanele kulinywe kutshalwe ukuze umphakathi wasenkandla uthathe lezi zitshalo uzise kulezi izitolo ezikhona enkandla, kungaqhamuki umuntu waseDandi, umuntu wasempangeni ezodeliver amakhabishi ukuze lawo makhabishi ahamba ezikoleni njengoba sazi ukuthi kunama nutrition ezikoleni. Kufanele ke abantu basenkandla nabo bahlumule kulo msebenzi obaluleke kangaka. Ngiyafisa futhi ukusho umsakazi ukuthi lolu suku kumina lingikhombisile impela ukuthi owesifazane ohamba phambili nowesifazane ohlakaniphileyo kwenzeka izinto ezifana nalezi. So nje ngishaya isifuba kakhulu ukuthi ngingenile ehhovisi ngigcotshwa nje ngenyanga edlule kodwa sengigijimile. Ngifisa futhi ukubuyela emumva kancane umsakazi ngisho ukuthi ngithe noma ngingakagcotshwa ngiqalile ngaqhubeka ngakahola imikhankaso yokuthi abesifazane izingane kanye nabo abasilisa abangahlukunyezwa. Sakwenza lokho ku-Ward 8 ku-Ward 12 nengxenye ka-10 yayikhona lapho. Ngagijima futhi ngibuka isimo sabantwana bethu ukuthi abayiqeda izikole sebeyiqeda ngokuthi kuthiwe hayi sekukhona ungiyosha ekhaya. Ngahamba ngaye ku-Ward 7 sayoqwashisa kubantwana kuma high school ukuthi ngane zethu siyathanda ukuthi nifunde. Futhi ke okunye kuyinselelo kakhulu amathuba omsebenzi. Inkandla incane kakhulu, abantu abasha abaningi kakhulu bayafisa nabo ukuthi baqashwe, kodwa ngiyathembisa ukuthi kulokho okuncane okuzokwenzeka bakhona abanye abantu abasha bazohlomula njengoba nje sizofaka ugesi kukhona abantu abasha bazohlomula, sizokwakha isakhiwo kukhona abantu abazohlomula. Silindile futhi umsakazi ukuthi inxanxathela yezitolo ibe sekuhlathwa isoyi maduzane sekusele kancane masingathola nje title deed from public works so bese siya advertise nalapho futhi amathuba omsebenzi ayatholakala. Abantu abasha ama security ayobekhona aqasheka ama security okesha abafuna ukuvula amasaluni nje simisele ukuthi abantu basenkandla bathuthuke. Ngakho ke umsakazi lolu suku kumina ngilibona kuusuku olubaleke kakhulu. Sibonga kakhulu Meya, ngicabanga ukuthi uthinte udaba olubaleke kakhulu, udaba lwe-GBV, wathinta nendaba yokufunda, ukukhuthaza abasebancane ukuthi bafunde. Bakwamukela kanjani lokho njengoba nihambele indawo ezahlukene nje? Balithakasele kakhulu lolu hlelo ikakhulukazi nje lapha yana ku-Ward 8, 12 and 10 la besiye khona ngokwe-GBV babevuleleka abesifazane. Sasho futhi ukuthi sondelani ngaphambili, ningagcini ngokuthi nivele nikhale emakamereni, phumelani ngaphandle ngoba mawuqale washaya ngempama kulandela okunye okukhulu. Hayi bakukhombisa abantu besifazane ukuthi bayalithakasela futhi sasho ukuthi nabomthetho siyacela ukuthi mabeza ngaphambili ema-police station babamukele kahle. Even nabesilisa babesho umsakazi ukuthi masiye ema-police station kuvele kube insinde mawuzobika ukuthi uhlukunyeziwe kumuntu wesilisa. Nalapho sakugcizelela ukuthi nabo abaphathwe kahle mabeza ngaphambili bezosho ukuthi nakho ukuhlukumezeka. And then kubantu abasha balithokozele lolu hlelo lokuthi siyafisa ukuthi bafunde, siyafisa futhi ukuthi baqeqeshwe. Siyathemba futhi ukuthi kuzokwenzeka amaduze ongangokuthi nje undunankulu wethu wasihlelela ukuthi ake kuze amasotsha iSANDF yafika enyathela la inkandla iyabagcwalisisa ama forms abafuna ukuba amasotsha ngoba emasotsheni hayi ngoba kuthiwa uyobheka impi kuphela, kuhlukahlukana
abanye bayakwazi ukungena kwi-Navy, abanye futhi bayakwazi ukuthi ungene ema-office benze administration. So bakuthokozela abantu abasha, ihholo laligcwele liphuphuma, ukukhombisa ukuthi abantu abasha bayafisa ukuthi balekelelwe ngezinto ezizobathuthukisa. So nje abantu abasha baseNkandla siyathembisa ngoba bangagcini sebesheshe bejaji ukuthi basemumva. Iwona nto esifisa ngoba thina sesibadala msakazi sesikhulile, sifisa ukubashiya bebona ukuthi umasipala wethu oholwa uMam'Nzuza usondele kubantu abasha. Futhi nehhovisi lami ke msakazi ngifisa ukusho ukuthi livulekile, ngumama wabo bonke abantu from Ward 1 up to 14. Sibonga kakhulu Mam'Nzuza. Mhlambe lokugcina Mam'Nzuza, siyazi ukuthi omasipala abaningi baxakekile kakhulu ngento yokungaphatheki kahle kwezimali. Ukungena komuntu wesimame, siyethemba ukuthi mhlambe lolo hlelo lokuthi kuqondiswe indlela yokuphathwa kwemali into ezokwenzeka. Uthini Mam'Nzuza umbono wakho ngaloko mama? Ngiyaqinisekisa msakazi nawo wonke umuntu waseNkandla nowase South Africa ukuthi ukuphathwa kwezimali kumkhandlu waseNkandla iyona nto eseqhulwini futhi iyona nto esiyaziyo ukuthi kufanele siqikelele ngoba akusiyona inkece yethu, inkece yabakhokha intela okufanele sithathe okwabo sibabuyisele. Ngokwenzani? Ngokwenza i-service delivery. Futhi ngifisa ukusho msakazi ukuthi thina saholwa indoda umntwana wakaphinda ngene eyayikhombisa ukuthi kufanele sibazi abantu, kufanele futhi nenkece zabantu kufanele sizihloniphe, akusizona ezethu. Wayesho ukuthi akufanele umholi kube ukuthi imali yehla ngumlenze, kufanele uthathe imali abakhokha intela uyibuyisele kubona. So eNkandla akaze kube khona ucopho futhi awusoze uba khona, uyongibuza ungiphala ulimi ngobe ngikhona. Sibonga kakhulu Mameya, sibonga kakhulu Mam'Nzuza. Sithemba ukuthi umsebenzi enize ngawo namhlanje uzohamba ube impumelelo. Siyabonga. Kuthokoza mina, ngiyabonga msakazi ngethuba osunginikeze lona. Ngithi kubantu baseNkandla abasethembe, sithembekile. Ngiyathokoza. Siyathokoza. Sibingelele ngokukhethekile Ndunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal ku podcast Affirmation. Sibonga nokuthi ube ingxenye yohlelo lwethu. Sifisa kakhulu ukusisabingelela nje Ndunankulu usekhaya. Esifisa ukwazi kakhulu ukuthi kungani Ndunankulu elapha namhlanje. Well, uhlelo lelu luka Ndunankulu abantu lokuhambela omasipala abahlukene nendawo ezahlukene ukuyohlola phambili ukuletha kwethu zabantu uma sesibalalelile ukuthi abantu bakhaliswa yini engabaphethe kahle. Saqala ke endaweni ezahlukene sesibe saya eMajuba saya koJosini sisekhanda namhlanje soqhubeka siyabona nakwezinye nakwabanye omasipala ngoba sifuna ukuyiqhubezela phambili ukuba sifuna saSunatal la eNkandla nje lapho esikhona namhlanje. Uhulumeni we-7th administration usunezinto vele eziphathekayo, amadipha esiwathile, ama-Wi-Fi esiwathola abantu sibambisana sifaka ezikoleni, ulekelela ukuthuthukiswa kwe-disaster center yaseNkandla. Namhlanje ongqongqoshe bebethula imisebenzi abazoyenza khona abazofuna khona abantu ogesi nomgwaqo wakhiwayo sokovuleka khona omunye ozoqhutshezelwa lapha phezulu 29 kilometers ofaka itiyela ukubhekana nje nezimo zentuthuko, inkinga zamanzi ezikhona. Sizoxoxa ukuthi ixazulula kanjani inkinga zamanzi, ikakhulukazi nalokhu osokufanele kuba abantu uqobo osuke kufanele babambe iqhaza ngoba wazi ukuthi ubulwa nobugebengu udinga uba nomphakathi ubambe iqhaza. Zonke lezo ukuthi senza kanjani umuntu understand adlala irole yakhe. Sizokwakha nje umphakathi isizwe isifunda saKwaZulu-Natal sibuka intuthuko sibone nenhlalo yabantu. Yiloko kuhlanganiseleke namhlanje. Sibonga kakhulu kuNdunankulu. Siyazi ukuthi uNdunankulu usaphuthuma ngaphakathi. Sisifuna ukuthi uNdunankulu uhlelo ukwakha idolobha elisha eNkandla. Mhlambe ngathi qaphu kulokho. Cha, angeze kwakha idolobha. Ababecele sibalekelele ukuthi bathole ulwazi laba esebona bakubeke nalama idolobha. Ungqongqoshe ke lokwazimisile ukuthi izindaba ezihle sesothula kahle ke lo mhlaba nesikhathi esifanelekile bese lama investors afuna ukuqhubeka kwidolobha kwazi usakhela idolobha. Ukugcina Mpemba ukhuluma ngendaba ebaluleke kakhulu ye-tax violence eNkandla ukuthi uhulumeni uphezulu kwalo udaba ukuyilungisa. Cela mhlawumbe ukuthi sithi fahla kulolu daba. Bengiphawula ukuthi amaphoyisa nje bephenya njena nathi siyalandelela lamadokodo
ukuze gcine kuboshwela abantu ababulala abanye abantu ukuze siqede lolu dlame lwemboni yamatekisi olukhona endaweni yasekhaya. Sibonga kakhulu kuNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uMnumzane uThami Ntuli.